Alikho elishona lingenazo ezalo yamkela ke nazi ezihamba phambili. Bangenele Isiteleka Ezibhedlela eStenga. Kushone Oyedwa Kusha IMIJONDOLO. Kanti ke libekwe kweyogcina ikhansela le-IFP. Lezi ke izindaba ze1KZNTV kanti wena usifundelwa Siyabonga wakaduma nina bezulu edume esandlwane siyakhuleka. Izisebenzi zesibhedlela iGeneral Justice Kizenga Mpanza ezisebenza umsebenzi wokusiqapha, ukusihlanza, ukupheka kanye nokunye zibe kumbhejazane zabhikisha ngaphandle kwamasanga lesibhedlela eStenga enyakatho nelikaMthaniya. Zikhuluma ke neziko lezindaba le1KZNTV zidalula ukuthi sekuphela izinsuku zingaholile. Izimo ke zisebenza ngaphansi kwazo kazigculisi neze kanti ke khona nemali ebanjwa njalo emholeni wabo abangayazi ukuthi yapi kuhle kwenwele ekhanda lomuntu onempandla njengozingazi ukuthi zigcina ishonephi. Laba sebenzi bathi yize beqashwe ngaphansi kwenkampani ezimele kepha bafuna ukuthi umnyango wezempilo esifundazweni KwaZulu-Natal ungenelele ngokukhulu ukusheshsha. Bakhala ngomzima ababhekene nabo abasebenzi esibhedlela iGeneral Kizenga Mpanza. Laba basebenzi bahlanganisa onogada, abapheki, abaklinayo kanye nabalekelela iziguli ngokuyiqhuba ngeyigadla. Bakhala ke ngamaholo angabagculisi ukuba itoho iminyaka kanye ke nokwehlisa kweinsuku kanye namahora abawasebenzayo. Isenkinga ukuthi i-hour rating abakhokhi ngendlela. Njengoba bengakhokhi ngendlela nje size sikhetha kwamanje ukuphuma kunjengoba sesiphuma asiholile. Bekufanga besiholile ngemhla ka-30 asikhange sihola. Bahola leyo nqisana yabantu mhlawumbe abantu abaholile abafika ngisho ku-20+. So balokho besithembisa izongena imali. Basithembisa uFriday yangafika imali ngisho Saturday njengoba sekuthiwa Monday sicabanga kuzobe judgment date ayiphumi imali yethu. Umsebenzi wesibhedlela thina sisebenza isikhathi eside la sisebenza ngayo ngokuyikhandla. Inkinga umqashi wethu akafuna ukuxhumana nathi when comes ama-payment. Okokuqala nje ukusafethe ngayo iningi lethu la njengoba sila sikashile njengoba sikashile njengoba stand ibalwa nathi sinama-debit order akufanele ngabe siwakhokhile uma kuphela inyanga ehafana hlale edose njalo asikhoni ukwakhokha. Abaye kuyimanje sisokole ngisho na izinto mhlawumbe sikwazi ukuthi sibambe umphangazana asisenalutho imali ngabe ziholile sikwazi ukuthi siqhubeke nezidingo zethu asisakhona ukuzenza kahle nje sisingabantu esesihlulekile trukuthini inkampani yethu le kwamafoko lesilethele yona lesibhedlela. Nakuba laba basebenzi besebenza kulesi sibhedlela bangaphansi kwenkampani ebizwa ngeMafoko Security kanti kuveleke ukuthi bangene ngaphansi kwayo kusukela ngonyaka u2021. Lo mbhikisho ungenelwe nangabasebenzi besibhedlela iRK Khan eThekwini abakhala ngokufanayo njengoba nabo bengaphansi kwayo lenkampani. Basola ke umqashi ngokuhluleka ukufeza izithembiso. Amaholo esiwaholayo awasigculisi. Akekho umuntu ohola 3000 sisingenyanga kuyimanje. Njengamanje nje njengoba silana sicela insuku zethu ziyehliswa. Njalo mangabe imali kufanele inyuke imali kufanele kwehle insuku. Asiwasebenza ama Sundays yina asiwasebenza ama holiday. Siyidinga insuku zethu njengoba sila and sidinga nama holiday futhi njengoba enjalo insuku sicela ezu21. Njengoba silana nje sihlangene sonke sama contract ngoba sithi phansi ngecontract ngoba sikhathele iwona. Silala lana thina sifuna impendulo ngoba asazi ukuthi sono sethu yini ngoba besifuna ukubuza ukuthi kanti sihola nini. Namanje ke sisalendile akwenzeki lutho sihleli nje la. Bathe bengitshela manje ukuthi bacela ukuthi ngidlulisela abasebenzi ukuthi icontract isiphelile. Okusho ukuthi silinda umnyama nje ongenafu kahle asazi ukuthi ikusasa lethu limephi. Okubhlungu ngaphandle kokwenzani kokona labasebenzi basebenza njengoba laba basebenzi begodle amandla ukusebenza kulezi ibhedlela zombili kakuphazamisekile njengoba ke umnyango ufake abasebenzi abaqashwe ngaphansi kwawo. Lokhu kushiye laba basebenzi bethukuthele futhi ke besabela ukuthi bangase balahlekelwe imisebenzi yabo. AbakwaZidlodlo bebesiqaphile isimo. Nakuba umnyango uziqhalelanisile nokuphawula ngalolu daba bakuvezile ukuthi ke umnyango uyikhokhele inkampani eqashe laba basebenzi. Abebemele laba basebenzi bathi ke bazobabela emahhovisi omnyango. La ngaphakathi into esitholile sithola ukuthi abasebenzi ama contractors asayinwa ehead office awasayinwa la
i-management yangaphakathi esibhedlela asayinwa e-head office. So njengamanje siplan ukuthi siqonde straight e-head office as i-African Freedom Revolution since sebesitshenile ukuthi bona abahlangene bayihlangula ngakho konke, even that yama-security yama-cleaner bathi abayazi ukuthi ahola imali engafanele ngabayihola, kodwa bona ama-cleaner asitshena ukuthi bayazi ukuthi bahola imali engafanele ngabayihola. Imizamo yokuthola ukuphawula kwenkampani yephunzile. Ezindabeni ze-1KZNTV, uBikuntomo khona Mvubu eThekwini. Kushone umuntu oyedwa ngemva kokuthi kuqubuka umlilo emijondolo kwaMasinenge ngaphansi kamasipala iRenkonyeni ogwini oluseningizimu nesifundazwe KwaZulu-Natal. Kulomlilo kushe imijondolo elinganisela ngaphezulu kwekhulu. Iminyaka kahulumeni ke yahlukahlukene ihambele kule ndawo kuyohlola umonakalo. Ingu-111 imijondolo eshe ngenxa yomlilo kuward 3 kwaMasinenge eRenkonyeni. Lo mlilo ke thuqale maphakathi nobusuku kuzosa kube umgqibelo. Umasipala weRenkonyeni ube usuphuthumisa usizo ukuze ke kukwazi ukucinywa umlilo. Kanjalo ke neminye iminyango yahlukene kuhlanganisa neRed Cross babe yingxenye yalokhu. Bonke ke labantu bathola usizo lendawo yokuhlala, ukudla nesipahla zokugqoka nokunye. Isibalo esinaso sino 111 wabantu abathintekile nezindlu ezishile. Sisaqhubeka ke nokuthi sibheke ukuthi ke bakhona mhlamba abanye abangasala, mhlamba uthola umuntu kushevele engekho mhlamba devakashile washa indlu yakhe, nalabo ke sizoba accommodate. Okunye okukhona esikutholile ukuthi bonke laba bantu abahleli endaweni eyodwa bahambile bohlala nezihlobo zabo. Basho njalo bacela ukuhlala nezihlobo zabo uma sebeprofiliwe babhalisa baye khona, kodwa bayabuya ke ngoba kudla kukhona nento zokumbatha, bazothatha into zokugqoka, bathatha into zokumbatha, njengoba ke ukhokta kanye no DSD befacilitator ukuthi uma khona abantu abanempahla bayilethe bakwazi ukuthola into zokugqoka ngoba abanye balahlekelwe ikona konke uma kusha. Lo mlilo ke yizingaziwe imbangela yawo. Umnyango wezokuhlalisa kwabantu ususezinhlelweni ke zokuthenga izinto zokwakha ukuze abantu bezokwazi ukubuyela emakhaya abo. Okunye futhi okubalekile ukuthi njoba kukhona uDG waka Human Settlement, kukhona noHOD waka Human Settlement, sebeqalileke ukwenza uhlelo lokuthenga imaterial ukuthi abantu babinde babuyisele indawo zabo zokuhlala. Ngale kwalokho ke sisacinga nje ukuthi ngakube yini imbangela yalomlilo. Umloyi uthi kulabo okushekwa zokwasha khona omazisi umnyango kaHome Affairs uzoba sendaweni ukubalekelela ukuze bakwazi ukuthola omazisi babo mahala. uHome Affairs uzoza kulabo abashelwe nama-ID yabo akazubakhokhisa. Siyazi ukuthi mangabe ulahlekelwe i-ID uyakhokha mase uyophinda uyishaye, kanjalo ne-certificate kune-fine oyikhokhayo yokuthi uyaphinda ushayele i-ID ke. Ngicabanga ukuthi kuba wo-40 ulento i-certificate kube wo-28 yadependa ukuthi ke ikuphi okulahlekele ukuze baqhubeke bathole ukusizakala ngokwama-grants abo ade bevele bewathola. Lezigeze indaba ze-1KZNTV ngengosamukeliso Ngqulunga eRenkonyeni. Ungqongqoshe wezokuphepha esifundazweni KwaZulu-Natal uSipho Hlomuka nobe ingxenye yomngcwabo wekhansela le-IFP uInnocent Khila Mkhwanazi owadutshulwa ngeviki ledlule usezibophezeleke ekuthena amaphoyisa azosebenza ngokuzikhandla ukuze kubanjwe ababulali. Ekhuluma neziko lezindaba uHlomuka ugxeke kakhulu ukuhlaselwa kosopolitiki kulesifundazwe. Alinganisela kwi-17 amakhansela asedutshulwa bulawa ezinyangeni eziyishumi kulesifundazwe KwaZulu-Natal. Kuzokhumbuleka ukuthi kamuva nje kusanda kudutshulwa ikhansela le-CDP uJohn Mnyaka nobe ikhansela ngaphansi komasipala uMhlathuze, kanjalo nokhansela uKhila Mkhwanazi obe ikhansela le-IFP ngaphansi komasipala uMkhanyakude. Lo ngungqongqoshe wezokuphepha esifundazweni KwaZulu-Natal uSipho Hlomuka ube ingxenye labo bebehambela umngcwabo kwaKhila Mkhwanazi eMtubatuba. Ethula inkulumo yakhe uHlomuka uzibophezele ekuthena amaphoyisa azosebenza ngokuzikhandla ukuze kubanjwe abenzi bobubi. So ingakho sifisa ukuthi sizibophezele futhi uma sizibophezele ukuthi sizokwenza isiqiniseko sizokusho ukuthi nini, kodwa maduzane kufanele ukuthi sibe nohlelo lokuthi sibathole laba ababulale ukhansela uMkhwanazi uKhila, ngoba labantu uqinisile ubaba umeya umdala
abantu abadevele bekuhlosile lokhu. Ngenkathi ethula inkulumo yakhe uHlomuka kulomncwabo uthola ukhakameza amalungu eqembu le-IFP nabengafuni ukuthi akhulume. Emva kokusukuma kwelunga lomndeni uqhubekile nenkulumo yakhe uHlomuka waphinde walalelwa na umphakathi obusetendeni. Yabona ukhila uke nizohlala phansi baba. Nizohlala phansi. Sanibonani bafowethu. Bafowethu thina silenyalela. Siyacela inhlonipho. Ngoba silenyalelo siyacela inhlonipho. Lowo imeya ye-IFP eJozeni umfana naye Mathe uveze ukuthi uKhila Mkhwanazi into abeyilwela ukuthi iqembu le-IFP kube yilona eliphatha umasipala uMkhanyakude njengoba abantu basemkhanyakude bavotela iqembu le-IFP okhethweni lwangunyaka 2021 njengamanje lo masipala uphethwe yiqembu le-ANC. Ile bemele ivoti labantu basemkhanyakude mhla ka-1 2021 November bavota bathe emkhanyakude bafuna ukuphathwa inkatha kwakhuluma amavoti. Ukhile ubemele lokho ukuthi abantu abaphethe akubona labo abavotela ngabantu. Yilokho kade kumele ukhile. Uma kusenjalo kuyobe imishini kaKhila engafezeki. Uyophumula uKhila Mzukwane kwaphatha inkatha emkhanyakude kwaba nobulungiswa inkatha zadede zakhona. Ngonyaka 2018 ikhomishana kaMorane eyayiphenya ngokubulawa kosopolitiki lesifundazwe yaveza ukuthi uba yikhansela kungenye izinto ebeka impilo engozini zokuthi ubulawe. Umkhwanazi ushiye emhlabeni amakhosikazi akhe amabili nezingoduso ezimbili kanye nabantwana abayi14. Ezindabeni ze1KZNTV kubika uThabani Maphumulo eMtubatuba. Inyunyana yezisebenzi zezempilo kulesifundazwe saKwaZulu-Natal ithi umnyango wezempilo kumele usebenzisane namaphoyisa ukuze kuzoxazululeka inkinga ebhekene namakhaza kahulumeni njengoba kuvela ukuthi lesifundazwe sihamba phambili ngemizimba yabantu engaziwa eduve emakhazeni. Lokhu kuvele kumbiko kaNgqongqoshe omnyango wezempilo kuzwe lonke uJoe Phahla emasontweni ambalwa edlule ephendula umbuzo eParliamente. Zilokhu sande njalo isikhalazo mayelana nokugcwala kwemizimba yabantu emakhazeni kahulumeni mova nje umnyango wezempilo kuzolonke usanda kumemezela ukuthi iNingizimu Afrika kakhulukazi amakhaza kahulumeni abhekene nezibalo eziphezulu emizimba engalandiwa futhi engaziwa. Isifundazwe KwaZulu-Natal kulo mbiko sihamba phambili uzokhombela itheba lezindaba like labika ngokugcwala kwamafriji emizimba yabantu ePhoenix njengoba sekwavalwa amakhaza akuGale Street. Emva kwalapho kwabe sekuvela ukuthi miningi emizimba eminye yayo eyango-2016. Owenyunyana abasebenzi bezempilo okuyinehawu uthi kule mzimba usakhona nemzimba yangesikhathi zesikhukhula kanjalo nemzimba yangesikhathi kushona abantu ngesikhathi kucikela phansi isitolo ngonyaka wango-2021. Neminye futhi iqhamuka from ama-floods la abakhona. So sikhathazekile uma yazo zonke ama-mortuaries uthola ukuthi kune-influx in terms of imizimba. So sisasho-ke sathi umnyango wezempilo kubalulekile ukuthi besebenzisane nohlaka lwezamaphoyisa ukuze kwaziwe ukuthi lolu daba luzoba kanjani. Iyakhulukazi ngoba kunepholisi esho ukuthi uma umzimba wesikhathi esingaka enakho emakhazeni unga-identifyeki ilokho ofuna kwenzeka. Inehawu ibisinxusa nomphakathi ukuthi uhambe emakhazeni kahulumeni ukuyobheka abathandiweyo babo. Njengenehawu siyasho ukuthi kade sasikwasa sisho lento. Uyokhumbula ukuthi sakhala kakhulu ngokuthi iPhoenix mortuary le lapha Ezibhedlela emva kokuvala kwe-Gate Street ngokuthi ithanda ukuba nezidumbe eziningi kakhulu ngaphakathi. Umnyango wezempilo KwaZulu-Natal wathi ngamampunge phezu kokuthi amalunga ethu ayesibikele ukuthi imizimba njengoba sikhuluma nje eminye engasenayo indawo eminye ineminyaka engaphezulu
kuyishumi ikhona eminye inakho khona ngisho engaka-identifywa. Phinde yanxusa nokusebenzisana okuhle phakathi kwamakhasi kahulumeni kanjalo namaphoyisa njengoba kuyiwona kwesinye isikhathi esuke evula amacala mayelana nokutholakala kwale mzimba futhi bese kulandela uhlelo kuyilona lokuthi umuntu angcwatshwe ngokahulumeni. Umnyango uthi ubonile umbiko kodwa akukona ukuthi ubhekene nezingqinamba kuwukuthi ezinye zezinto kunabantu abasuke betholakala isikhathi eside ongeke bakwazi bona ukuthi bebangcwabe ngaphandle kokuthi abaseshi baxhumane nabo ngokuthi bekwazile ukwenza uphenyo lwabo futhi ihlobo salabo bantu asitholakali. Kuteboho Sibisi wezindaba ze1KZNTV kuchannel 261 eThekwini. Zulu mnyama ndlela zemhlopha ke sihlabena nali ikhefu sihlangabezena kanjani masibuye etolo. Asibingelele siphinde sikwamukele futhi mbukeli nazi ihloko zezindaba esifolosa ngazo namhlanje. Bangenele Isiteleka Ezibhedlela eStenga. Kushone Oyedwa Kusha IMIJONDOLO. Kanti ke libekwe kweyogcina ikhansela le-IFP. Sinzima isimo emphakathini ephoqeleke ukuba ihlaleke ngobumnyama kulandela ukulimala kwengqalasizinda yagesi. Lokhu kwenzeke ngesikhathi lapho isifundazwe KwaZulu-Natal sihlaselwa amakhaza ashubisa umkantsha. Amalungu alemphakathi eyahlukahlukene azwakala isintukuthelo ngale ngqalasizinda athi azizwa ngathi izidingo zawo azithathelwa phezulu ekubenike akusona kiswombe sokuqala lesi. Bathi imbika abayitholayo ilokhu ibazisa nje ukuthi khona lapho kuqhume khona abakagesi basalungisa. Usathukile umndeni wakwaMnguni kwaMpumuza kulandela umlilo oqubuke maphakathi nosuku namhlanje wangqongqisa umuzi wonke. Owomndeni uthi umlilo upepethekiswe umoya. Umoya wasuphephula wonke umuzi kwaqala sekuba nomlilo ke. Wonke umuntu esefika ke sesizokuthelwa amanzi kwazi kwabizwa ke fire brigade nabo bafike emva kwesikhathi sabo ke. Sekushe yonke into nje akholutho nje. Akholutho kubhlungu nje ngoba phela yonke into ishile ama documents abantu ashile ayikho nje into esalile ngoba bonke abantu bebephumile ngalesa sikhathi ngenhlanhla akekho umuntu okade ekhona ngaphakathi. Imbangela yomlilo abakayazi asazi ngoba ugesi awukho nje usuka izolo ugesi kule ndawo awukho manje asazi ngoba futhi bengekho umuntu ogcinile ukuhamba uthakazanga akhanyise lutho. Ngoba kade sisole ukuthi mhlambe kunekhandlela mhlambe likhona uthazanga akhanyise lutho kade egcine nje ukukhanyisa izolo namhlanje uphume emsebenzini vele selate. Lesigameko sibashiye beshaqekile sibhlungu phithena amakhanda nje kahle kahle akekho ocabanga straight ngoba for a moment sonke sike sabuka sathi kwenzakalani emva kwesikhathi esingaka kade umuzi wabakhona kodwa manje sekuvele kuphela kanje. Kubhlungu nje kubhlungu sike kwaba nesikhathi sikhala khona uma kulimeleke bese esibhedlela uzoyamela uthathathwa isokwenye indawo ngoba it was too much. Inkinga yokuhamba kwagesi iphinde ithikameze nekhaya labadala. We have the Sunnyside homes that is up not far from where we are standing. It's an old age home that's also badly affected by that. We have many businesses in the area, people working from home. So you would find that on numerous occasions, on a daily basis. In some instances, it happens where you go out up to 36 hours without electricity. So when the electricity goes off, we also have a problem with water. And I've shown you behind me, some of the damage that's been caused by the electricity popping. So your cables are damaged, your cables are old. Ikhansela lithi kunzima ukuqagula ukuthi ugesi uzolunga nini. Amakhebuli afakwa asemadala kakhulu njengoba wabona nje la ayashesha ukusha nanokuthi ke umlilo omningi amakhebuli avela past. It's a frustration indaba yagesi kakhulu. Ngiyazulana nomphakathi kubhlungu kakhulu nangendlela nje abagcina sebekhuluma ngawe yabona ukuthi ke abanye bagcina sebethuka inhlamba out of frustrations but konke lokho siya understand ayiko namngilana abantu bagesi emakhazeni ukuzama ukucheck ukuthi progress ikanjani. It's difficult to estimate kodwa ke bebethe bona mhlawumbe around 5 or 6 but now a crisis is that kuthiwa icable ayikho nje ubona nje labantu abasebenzayo sebemile because manje icable ayikho so uzokwazi ukuestimate kahle uma ukuthi icable sikhona so bebethe bona approximately 6 but njengoba bemile nje asazi silinda supervisor wabo asitshela ukuthi uyayithola yini icable mayithola icable then we can give a proper estimation. Ezindabeni ze1KZNTV
Ngu-Ayanda Dube, ngikwaMpumuza eMgungundlovu. Njengoba kubungazwa inyanga yamadoda kuleli okunguntulikazi, ubukhosi basemacambini bamsene nekhansela la Ward 1 eMandeni buhlanganise amadoda endawo ukuzoqwashisana ngamacebo okubhekana nezinselelo ezikhungethe amadoda kuleli. Okhulumela inkosi yesizwe sasemacambini, uQhinga Chili, ukhale ngokuncishwa kithuba lokubhodla ngokubahluphayo bengamadoda nakuba ke kuyisizathu sokuba nodlame kubantu besilisa. Njengendlela yokubungaza inyanga yamadoda, ubukhosi basemacambini eMandeni bubhukule bahlanganisa amadoda ngenhloso yokwanika ithuba lokubhobonga ngokungaphakathi kanye nokwabelana ngolwazi ngezindlela zokubhekana nezinselelo zemihla. Lo bemele inkosi yesizwe sasemacambini kulomhlangano induna uQhinga Chili ukhale ngokunganikwa ithuba elanele lokubhodla ngezinkinga abanazo bengamadoda. Lamadoda walithola ithuba lokuthi anikezwe ama-platform njengalawa siwathola thina basemacambini namhlanje ukuthi sikhulume ukuthi yini inkinga yamadoda. Mhlambe mawungandiswa okuningi okuzovulela ukuthi amadoda axoxe ukuze akhulume ukuthi inkinga yawo ikuphi ngoba sesifana nabantu abazilwane. Ingane mayibona indoda ibona into yokuthi angibaleke ngisuke eduze kwendoda ngoba zonke ingane emakhaya ziyafundiswa ukuthi amadoda ayadlwengula kanti amanye amadoda aphila angobaba aqothe emphakathini. Mhlambe ukwandisa izinto ezifana nama-awareness campaign la amadoda ezohlanganiswa ukuthi nangosuku lawo njengoba kuyinyanga le yamadoda yenziwe imicimbi enjengale la amadoda ezonikezwa indaba yokuthi hayi nje kuphela kube nezikhulumi, ahlale adingide ezinye zezingqinamba abhekana nazo emakhaya. uChili uqhubeka ngokuthi beyisizwe sasemacambini bazokusukumela ngazo zombili ukulwisana nesihlava esihlaselile ilizwe okuhlukunyezwa kwembokodo kanye nabantwana. La emacambini ke siyaqinisekisa ukuthi noma yini ethinta izinto ezifana nokudlwengula nokushaya kwabantu besifazane siyazenqaba futhi siyayiphika ukuthi sizosukuma sibambisane ngeenyawo silekelele njengabo bonke abaholi beswe lakithi eSouth Africa. Kanti-ke ikhansela la Ward 1 eMandeni umlungisi Shelembe uthi ubone ukuthi ke hlanganyele nobukhosi ukuhlela lolu suku ukuze amadoda ezoba nosuku olufuze olwabesifazane oluzobungazwa minyaka yonke. Namhlanje sihlele umcimbi wamadoda wokuzoqwashisana nanokubuka ke ikakhulukazi ezinye zehlakalo ezilokhu ivelile zokudlwengulwa kweingane namadoda ekhala ukuhlukunyezwa abantu besifazane. Into eyenze lokho ingoba besihlale sibungaza minyaka yonke usuku lwabesifazane u9 August. Sase sithi ke soqinisekisa ukuthi manje sesizothi njalo mhla ka8 sekuzoba usuku lwamadoda esohlala esihlangana ngalo leli njengoba nangomhla ka9 August kuzobe kuusuku lwabesifazane sobesihlangene nabo. Ezindabeni ze1KZNTV kube kumqondisi Myeni eMandeni. Badela amakhaza ashubisa umkantshi abantu balibangisa ke ezintabeni zokhahlamba kanye naphakathi kwesifundazwe KwaZulu-Natal ukuyozibonela ngamehlo iqhwa likhithika. Inqwabe ekhulumeni nethimba lezindaba le1KZNTV ithe isuke emakhaya iyobona iqhwa njengoba kuyinto eyimvela kancane ukuthi iqhamuke. Laba ke bayishaye indiva amakhaza ashubisa umkantshi njengoba befuna ukuyongcebela kanemndeni yabo ikakhulukazi ke njengoba nezikole zivaliwe. Bancame ukugodola bathi amakhaza wesikhashana abantu balibangisa lapho bekhithika khona esifundazweni KwaZulu-Natal njengoba amakhaza kubuza ukuthi ngubongaki. We came especially for this. It's freezing out here. I mean, Durban, we don't ever get this kind of cold. So, and actually this is my first time experiencing the snow, so it's amazing. It's lovely. Just make sure when you're coming over here, bring a whole lot of blankets with you because it's freezing. It's cold out here. It's absolutely cold. I tried to come because I haven't experienced snow any time in my life, and yeah, it's an amazing experience. It's just absolutely cold. I really love this. It's only my second time being to snow, and I'm really enjoying my time here. I haven't really had much time in the snow before. It's snow, KwaZulu-Natal snows very little, so it's like a once in a while thing. Eminyakeni u43 ngavakashela lo mhlaba ngiyaqala ngqa ukuthi ngibone into efana nale, so kuyisibusiso kakhulu ukuthi namhlanje umuntu athatha isinqumo sokuthi azosebenzele eNottingham. Ngijabule kakhulu. Ngicabanga ukuthi kube bengingezile ngokuzosebenza bengizofika nezingane zami. Ngicabanga ukuthi bebengakujabulela ukubona lobubuhle obungaka. Nami ngiyaqala ukubona lokho since eminyakeni enginayo 38 years.
So it's amazing ubona into kanje emhlabeni ukuthi kunezinto ezenzeka sizwela kude till today size siyibone live. Yeah, so I'm happy. I wish nengane zami ngabe zikubonile nabanye mhlambe for ifamily kube bakubonile because we are experiencing into esiqalayo. Lesikhathi sonyaka sijatshulela nakakhulu imndeni njengoba bekwazi ukuhamba nabantwana. It's school holidays. So that's the first big one. The second thing is that it's a Monday, even better. So there are lots of people on holiday from Gauteng and all over the place with children. So it's very exciting that the snow has arrived. Snow arrived last night. Yesterday afternoon it snowed, and through the night. And this morning when we came in, it was white with snow, thick. And we've had a bit of snow this morning, and we're hoping for more. Belkhithika izintaba zimhlophe. Kanti lokho kuphinde kwathuthukisa ezokuvakasha. And everybody wants coffee and soup and all of those things. So our establishments, our foodie fun places are all ready and waiting to receive the visitors. As you can see, lots of children around. And you know what? I went out this morning and everybody had a smile on their faces, which was so nice to see. Kanti naseGoli bakujabulele kakhulu ukubona iqhwa okuyinto abaningi abathi imvela kancane kuleya ndawo. Ezindabeni ze1KZNTV ku-Ayanda Dube ngise-Nottingham Road ngaphandle kwase-Hawiki. Ake siphinde futhi sigwinya mathe sihlangabezana kanjani masibuya kodayisa. Sakubingelela sekwamukela mungabe usanda kubukela izindaba zethu nazi izihloko ezihamba phambili namhlanje. Bangenele Isiteleka Ezibhedlela eStenga. Kushone Oyedwa Kusha IMIJONDOLO. Kanti ke libekwe kweyogcina ikhansela le-IFP. Ake sikubhekele engosini yezomnotho. Irandi lakuleli u-18.82 maliqhathaniswa nedola laseMelika libe u-24.10 maliqhathaniswa nopondo waseBrithani liphinde libe u-20.63 maliqhathaniswa ne-euro lase-Europe. Igolide ke lona lingu-$1,924.36 i-ounce kuthi uwele ongahluziwe ube u-$78.47 umphongolo. Ake sikubhekele engosini yezemidlalo. Kuvele igama likaClinton Lassin ohlwini labaqeqeshi abagaqelwe ke nguhlalo eMaritzburg United uFarouk Kadodia oshamashushu ngokubonakelela iqembu likhuzi ibuya ngokusheshsha esigabeni se-DStv Premiership kulandela ukugawulwa yilo yizembe ngesizini edlule. Ngokusho koSibhinqa Makhasane, uLassin okumanje uqeqesha iMagesi FC yaseLimpopo edlala kwiMotsepe Championship nguyena ke ohamba phambili ohlwini labaqeqeshi abafunwa eMaritzburg United. Ake sibhekele isimo sezulu. Zulu mnyama ondlela zimhlophe ezingakade sikuphathele zona namhlanje sihlangabezana kanjani futhi kusasa ngesikhathi esifanayo.